trend bengazi mina ukuthi uphinde abe la ku gospel. Wenza imanga la ku gospel. Aphinde ngapha kwezothando futhi enza imanga futhi. Angiyazi naso ithini lento yakhe. Bangiyeza ingane le engisho yena lo. Bekasho phela. Uyena nje. Naphakathi sino Mr Music. Cha simshayele nje so sicela ukubonga nje mfethu uphambili bakho ngiyazi ukuthi unamagig akho umuntu obhizi but sithi into eyenza ukuthi artist lihlale isikhathi eside kule ndima esikuyona ukuthi liyiphatha kanjani libehave kanjani lihamba kanjani ngoba ungaba talented ube ighost but kungabikho umuntu ofuna ukusebenza nawe because of kuyimiseki but mawukwazi ukuyithoba ube phakathi kwethu ulalele kanje thina saza ama artist afika ahlala emotweni athi uyombiza mase kufanele ngicela sishayele uMr Music bose ngisikhola nama-point engimachela ngasekhaya uyasho umzazi Angithi number, ngithula igosi yamagosi, ngithula ubastard, umculo isimanga, esimazi ngabona kude, igosi efika ku-gospel, igosi efika yonke indawo. Uyangisho
give up. Luther, Agafuni, no. I give up. Luther, Agafunundo.